Senza kanjani? Mina Khotman ngiyamcela ukumdampa khona manje mina nawe into ehlukani nje ungasangifoneli uchubeke nayo ngathi ungahamba uyohlala eNewcastle. Angijabule kahle. So jabulile. Ya nami vele ngirelieved ngoba ngiyazi vele ukuthi hayi awunyeke ngisakubona. Ngijabule ngiyabonga. Ngiyahambe naye. Ngiyahamba Upeta kabi. Lalela ngicela ukuthi uze uzothatha into zakho ngishise. Ngazi ngizozilanda izinto zami ezinye ungazishisa sekuphuma kuwe mina ngisafuna sihlangane. Ngiyangihlanyisa ngihafisa wena. Ngihafisha nabo sibonene. Mina Khotman sazingeni indaba zakhe Khotman. Thank you for that 2 minutes of your time. Khotman yami. Ya Khotman yami yabona. At least yabona mina nje ngirelax ngabochira. Focus on yourself now, ne? Yabona. Yeah, Melon manje focus on yourself. Mina Khotman ngiyabonga yazibonyeka ngitshele lo muntu noma mangindlini. Yeah, bekazothi asengibuyile emakhaya kanti ayulapha eTropini. Yabo. Focus on yourself now. Sure. Guys, this is the end of it. Fana semakhaya winile. Hey.